besilisa thina abantu besifazane naye sisingawashayela umasayidi amawini ey'ndlini zethu ey'ndaweni zethu hayi nomyeni asayokhe yezo anthi uyasitshontsha isitini hey ngaze ngashaya isiphunyu inganeni yakhe ayizalayo noma ngathiwa kusiyona eyizala esendeni lakhe yakamakhelwane kodwa ingane engangingani yakhe shuthi lowo muntu uyayizala hey nengane naye ingabisacabanga ukuthi awu baba kasibani bani umngani wami umntanga wami shuthi ngilalo baba wena isikhathi usuqalile ukubhema lokushini kuxaka mhlawumbe manje ukuthola imali yokubhema bakhona nobaba oyekwacifelana amehlo khona nabo lapha elokushini phakathi noma omakhelwane mina elokushini manje kusami ngaqala nje ukubhema sibhema naye mfana wasekhaya ngaqala intombazane asikho ithuthu le ingene uthule lo ngokwaku-2008 ngisisuka ekhaya uma esithenga esodayisile umuzi wakasinga ngoba unombango u-anti usefuna ukubuyela kubo ngoba nakho kubo ebona ukuthi ubaba usewulungisile umuzi shuthi wangathola phesenti ngisho enkantolo ngobani inkantolo yambuza imibuzo eminingi ukuthi wahamba kini kunjani washiya kini kunani yini yakhe khona yini ethola ukuthi dololo wahamba kubo nje kusayitini kungakaplasteni netoilet ingekho endlini usabiyelwa ngey'hlahla uyabuya yena ubuya sekunama-fence sekushitshwa amawindi asemakhulu ngoba kusenamawindi awu-4 room abona amawindi awu-4 room nawavulwa 2 door sala umawindi anjalo ubaba ngathi ayi nokuthi nje uma wabonisa ubaba esithole uzingane zethu uzothola uphumulo ngoba umuntu masefinde ngeke ayiphenduleni uzodwa uzofuna ukubuya la azohlumeza ingane nanosakaphutulayo senze njani ingcono thina samsothenga umuzi kapi nako noma iwuphi hayi sufuna iphepheni hayi sami sisothola mesifika ka-W mincalo imizi yakhona thuma awungeke ngikhuleke ngisho la ngisekhishini ikhishini nje lelo udlala sibe babili even makhelwane uma ngabe uthetha noma nijabulela phakathi endlini nakamakhelwane kezwakala ngaze ngihlukaniswe yibhodi cha imizi sondelene masithi uma ingeke uyawubonga lo muzi sahamba isakanxasane kabi mefika kabi awu-4 nje right omuhle nje ngeke ubone ukuthi umhlelisa lukwazi sodwa ngendlela besikliniki ngayo isitofu nje hayi sasisa-right ikona iphela kwisinto ihambe yamphelele ikhakade isitofu kodwa sasisa-right womaketela amanzi ashisayo ogeza hayi banabo sisebadalela umanzi athi ubheme yakho lodwa namuhla JP mina angilalanga nhlobo yini angazi yobe sihlalele nje nami ngithuke nje hayibo sekusile uyayibhema i-rock ngisayibhema i-rock nethiki nje ngibonisa ezinye izinto engazazi ubusasixoxela indaba ukuthi waqala kanjani ukubhema nobani wakangema unokuthula ngemi sasisafika nje kapi ngingangazwa nje nawe uthule ngazwana nontombazane ngangitshona nomunye mfanethu uMagafi waku-13 Magafi esebenza kuma-aluminium kuvuzi efaka amawindi aluminium uyawufaka kahle shembandle uthi uyahlupha-ke nje kodwa umsebenzi wakho uyancomeka uyahlupha hayi lo uthule
sijwayele nje siphuza sibhema ikantini siphuza sibhema ikantini ngithi mina ethu le emagafa eholile wangipha imali wathi angenza ikhanda ngithini into encane engiyidingayo engajabula ngangconcoza hawu ngishone umngane womngane ngicela mfethu ungiluka thule uzandi imali yena ulo bangema uthobile yeah uthobile ezifile kubo kandoda yakhe utu behlala kama wakhe ezansi ko13 yeah so into edala ukuthi anyoka utula ephezulu ukuthi ubaba wakhe akasekho akukho umuntu nje yabo anti bakhe bayishadena banemizi tu ayihlela ku mati ngokuthina ngongathembakali lokho sumati abafundisi mina isimanimani ngingasho neqaleni ngoba phela ngiyabona phela itafuni ukuthi ngiyafasa aphili namaplastiki hayi na impela ngise bayikwazi ngokwabona kulabo bangasho hayi thule athi thukithi mnafethu izele kuba azukulo sobile hayi khona umngane wami ukuthi ule imbiza ngespoke yathi sikhona ispoke sala izansi kwakungakapapa u13 ungakumagafu ungayi magafu sezansi bona balapha nje phezulu unyoka intaba ngasempompini ngempela asa isimzamo umfonela sifonela ithule mesimfonela alibamba ngicela ukulunga athi ngimbuzo ngithatha message namangaki angitshela ngithatha message namangaki ayina ngempela phelele khona gcwele kutheka thule ifu ngisabona hayi thule yini iyabheka endlini mwenza umuzweni nawujike nawo ngiyabheka lani engiyeke yathi drugs minte wayite yamahala hayi ngeke say kodwa hayi mina please cela ungisize ungangibhemisi lento athi ngeke uzibhemile ayibonakale le dama kanti umuntu ezingihleli phansi mina yena ehleli phezulu usofa mina ngithi unabe indlaleni cansi kanjalo hleli mina hayi uyasheshisa yena how today ay unayo lento yakhe kodwa shuthi wakusayidrone usayivuvuzela kanje edamini ivuvuzele kanje agoqa phela oyazi uzwe isho ukuthi engeke kusasingakho yethu le khontelo ebhemini sule ayibakho awasho lo muntu eshayo usho phambi isiphekwa travel luma kamnandi isoma ubhemeni hayi ngingavile yamanje hayi uthule mevayela ngithi imade ngicela ngisizo athi hayi ngifaka ngalutho vele ngibudle ngithini ayinoki lento professor yi shwele letha ngithatha umoya ayibheme hayibo lo muntu kade ngithengile na into yakhe uyachase usebenzisa lo wefoni ungizwisa phela kancane ithi hayi engingayenzi le nto umuntu esifazane ngizosheshe uguge fana notshwala vebisheshisa libhukisana ngizosheshe uguge le nto le idalelwa abantu besilisa thina abantu besifazane nayo sisingawashayo la kumasayidi amawini ey'ndlini zethu ey'ndaweni zethu hayi nomyeni asayokheyezo anthi kukukukuku uyasitshontsha isitini ngisengidlela hey ngaze ngashaya isiphunyuko awudlanga ukuthi iqaqathenga hayi bengakayidli iqaqathenga ngithenge i-rebooster lapha yana awekho ngabuthatha energy nayo yashisa iwo ngazi usimprofessor lengenza namhlanje ngeke ngikwazi ukushaya iqaqathenga ngisazoyosha ulo umuthi ngoba nje uqala ngisese futhi udokotela mase ngishaya ulo umuthi
hayi uthule mengabe endo engiluka angibheme angishayela idamu lami ngilibheme naye-ke esebenza isasetshenziswa amafoni le nto umjovo ufike manje ngoba uthatha kude shame ilo ibisithatha kude i-chase nedamu ukuthi ubani waqhamuka nesitayela sokuthi ingifakwa ey'valweni lezi amajusi uma sufaka amanzi uyayigoqoza izibe liquid uyidonse uyifake emzimbeni angazi iyona-ke into engangithi leyo ngaqala ngithi ngiyayenza sengijwayele nje ukubhema uthule yangifake kule nto leyo hhayi ngibheme amadamu akhe hhayi angenze kancane ekhanda naye angiluka buyalale nje enje kade ngilele hey lento iy'nkinga bakithi yazi ukuthi uthole edrobheni phakathi ubona umuntu nje useyahamba uyayihumba ntombazane mfana into engicika kakhulu yile nto le abayenzayo bena sebeyibhedula bethu ukuthi uyazi ukuthi qhafa hayi bo udlula ngisho umuntu odlulayo ukuthi hayi bo yini into ekhuluma ekhala kangaka enganeni ithi qhafa hayi bo seziyimbodla unobona imbodla yekati seziyimbodla njengoba nje nathi nje sabantu nje nabo ifana nje ngathi nje khona omncane omdala isidudla imbebhedla lezi ezinkulu uzobuza ukuthi lo umatrasi wakhe uba kanjani Nkosi yami yilabo abashintsha umatrasi njalo ewiki njalo ewiki ngoba iweight anayo ozangakwazi ukuthi ukuhamba uthenje kuphenduka ukubuza uphenduka nomzimba wonke awumali isitulo esingaka hayi bo masuba khona nalo omude amazophinda umuntu odlala ibasketball nasemlazi uthi abantu iyayibonga umude lapho yabo mengene emzini yabantu nje uyagoba usale kancane ngibona ngithi ibizwa kanje umqolo webesters kulowo muzi awufake usile ibhodi kunomqolo webesters ubekanje mhlawumbe into eyikoti isikhalo ngasishiyekele endlela uyamude ngakhona izimehleli kusofa wenze njani kuthiwa ngathi uhlele etafuleni mehleli kusofa amadola namanga babethi asakutshela sayingeke ayikho leyo nto kuthiwa hayi bo sakutshela umuntu esikhayo ngayibona angathiwa khona thaba ngidlula nami kakubo hayi phuma uthengeziko kanti ababaningi futhi kubathi abanye babili bathathu yabo lesi sodwa uthenga ngathutha abantu isodwa esalaba ababili bazosija bona indlela yakhe uqeda wonke ulofu sometime ngiyibuza lo muntu udlela hayi amayitho shuthi mhlawumbe umuntu bemuntu nethumbu nalo lide alikho lifishane umgodi ongagcwala akasusi inhloko wenzani lezi zekhanga wenzani ekhanga shuthi madoda yazizete ayithule pheme mhlawumbe ngishela uyawazi ukhakha umuntu ukuthi uyadonsa isentsha uyekhaya angishela uwafu mhlawumbe nje engawaluka amakota awu-10 eseqedile yena ashayibona uyasineke ukuthi nje imikhuba yakhe ayinayo gcwalisa abafana kubo kuhlalwe baphumule ontshontsha abafana bazokhathela khona la ngathule yazi ubungozi kanjani lowo muntu loyo ngoba plus naye ungakumenda ukuthi kodwa kulo mgaqo ngaphakathi uhambe imoto hayi bo thule isibindi ayeba nazo isho sorry shame sis isibindi ngikuthinga nje endaweni nje uqala ngisho uyibona semfizeke yenziwe
ngixakekile ithi mina qaleka mina ngigcina ngakho qaleka ngigcina ngakho udla phambili elisele ngapha lize livalekile ngise ngiyambona mfanathi wayebheme esenamehla amancane ngathi iChina uyangibona mina namhlanje shaping mina ngiyakubona ubani professor ngisuke ngapha enkantini manje kanje inkinga iyalalisana iyazelisana hayi ngitsala idawala kanje mfethu khona buka khona lo cheese hayi ungivala amehlo hayi ungivala amehlo cheese kanka hayi skaka cheese awema and it's a mole yanzawo yabo nje ngathi yenziwe esiyo into efana nembuya ngoba insango yatshalwa leyani ayingathi bayithaka kakhulu hayibo leyanto amaphilo amabili awuqedi wethu idama usulilenga engasikade ubhema kanti cha enkantini plaza yabona insango masusu unesikhathi ukade wayigcina enjani indima yayo manje futhi abantu abezokuyithola into abayifunayo namhlanje ngoba uyaconsa yipi ulwazi hayi ngeke bangalitholi abazolithola noma ngathiwa ngicimezile bebe ngizwa ngikhuluma noma bafuna ukungibona nje ngiveza amehlo bangasabi futhi ngisho ukakhuluma ngishulele wena mina ubusasixoxela ngendaba yokuthi ingane mayisiqala idakamizwa intombazane iqala ilale nabantu la emphakathini for imali for lezo zinto enzele kona ukuthi ufuna into ubheme yeah kodwa nje manje sesile kophiliye babekuluka ikhanda othule hey uqala kwami phela ubhema ngaqala kanjalo yeah ubhema mina yeah ngokuthi ngaqala ukuthi untombazane weyiluka yeah la ngazabona khona ukuthi okay ngesikhathi uyibhemile lensango kokuqala ungazi ukuthi inewunga iziphi impawu wayibona wabona ngani ngabona professor sengifike ekhaya ukuthi hayibo ngase sengivulela kangaka imbobo ye-fritters nje ngathi double shake ngathi yomhope ngathi uma hayibo indaba namhlanje wona umgodi ongacwali nje asazi namangazi asikho uma hayi bataba manodla bangabe epithathini nayo ngisi ay ushentshweni hayi ba ngangiyenya hawo uze complain yena lesisomithu uMathiyasi hey abamoshi ngathi bayakwazi kuyimali nesitoni ithi mina yini ubhlungu phi wena khona nisikusekini uma uthi asenze ukudla athi uma awuyenye ingane vele isiqondene nezingane athi hayibo nophi athi uma abakaze ke la mankosi yami benza ukudla uphili bangamenzi iphili ihamba phambili ngoba usawuyena phela umzukulu omncane ophathekayo hayi phili menzele ukudla ngithi miyami ufunze uma wakho hayi angifuni amele ukuhlala phambi komnyango ngithi mina yewena suka phambi komnyango ngahlali phambi komnyango intombazane ihlala phambi komnyango kudluka uzohlala la asukume futhi uma na azohlala eduze kwami uyombona mase sekuthi yabonayo ngingileke imambane iyabitoza ngithi mina uzama ayovuleza lagibele mina ngidova ngiyomdlalisa kahleka ngimdlalisa kahleka mase nishiyeni nana ishiyeni ngithi nayi mama uyishiyele mkaka it's good how manje suhlanibeni thini ipo mama mama umthele ipo phili mfundisa ukuthi meke wenza ukuthi khona into efuna uphuma angahlalela ngane nje ifuna ngane nje ukuthi uyithethise uyihlokoloze luke ngoba ngeke isheshe ukuza kodwa nje uzoyikhuluma kahle nayo iyala uyichazela khuluma ezifika iyala izokwenza exactly ngalendlela ofuna uzenze ngayo kodwa manje wena uzolukhuluma nangani uyithethisa nami ngoba mina nje professor nayelinye ilanga ngangafika nje ekhaya
Ngafika kusebusuku kodwa not late, like around 8. Ngiyafika nje kuLesihlanu leli weekend. Bagcwele namantombi agcwele. Hawu, ngiyawuzwa umsindi gugu. Ngiyanqoqoza Dani. Thuba loyo. Ngizaye mina njalo. Thubani, hayi mungazazi hayi usambele nje sheshwa pasakho usambele. Hayibo. Wephume sinixoxe ekhaya. Athi hayibo, hey. Sibonanga ngayo kahle bo. Besingazi ukuthi wena nawe phela nazi inamba zethu. Mangabe uzozisifonela. Yithi mina ikhona into engifuna ukuyibona. Athi hayi asazi enze mkhuba uzoyibona leyo. Hawu na impela. Babingelele bengavuma abanye nje bahlele emakemereni bahlele idatha emnteni yahlakathi nje. Sorry bosses, ayikabi. Ngicela. Uma washika maloza akafuni umuzi wakhe benze i-chicken house. Uma ngabe uSisi efuna umuzi wakhe azokwenza i-chicken house, akahamba yofuna ama-sites endaweni la zasamuwe samawa, angahamba yofuna ama-sites. Enze i-chicken house. Enze umuzi wakhe azokwenza i-chicken house. Kulani noma ngasikhathini. Wani phazamisa umakhelwane balele. Uyavuka. Mbozi. Ngiyacabanga manje. Ngiyacabanga buprofessor. Yazi uzogcina ulalile. Yazi ngakhezo kubuzo. Ngiyabonga Right you. You right? Mina inkinga yami indaba pho namhlanje ngenzakalani? Ngenzakalani? Ubheme kakhulu. No. Udle uchu oluningi kakhulu. No. Yazi impela silalanga ngoba yabo ngisho ukuthi izinhle nje uthenga ikhaseli light ngoba enzela ngona ukuthi izini siyakhumbula umancane wenza uganga uthenga amazini awu-3 khona lento le amaphilisi ey'nhlanu Lapho uzwa izingane la. Lawa fakwa yebo uthi uyincika. Amazeni, incika izona zinto ezisetshenziswa. Asengezwa ke manje professor usayibo ngempela. Sengikhuluma singathuli hayibo. Impela ngiyasibo mazini. Andasuyadle sekusile nje. Sekuqala ukuhamba ama-taxi. Mhlambe ko-5. Kodwa isisidlela nje lento. Kanti umancane useyifake ekanini le-drink wafaka i-Steve. Awu mancane. Hayi shaya manje shaya. Akakutshela ukuthi khona into engiyenzile. Akazi noma ihambiselana nawe noma ihambiselani nawe. Hawu mancane wayifaka evaleni. Sizwe nje ngoba nje sinozinhle sese. Yonke into ediyiphethe ngezandla ibhaqa phansi. Yamba phambili akusekho ukuthi hayi bafethu ngeke ngikhiphileni. Bengithi ngikhiphileni. Ayisabantu lesa siqonga ngiyacela ningikhiphele. Azange sesiphuma ngithini nawo. Lotho. Yazi khona indaba ebalekile kumele usixoxele yona kodwa uma upetuke kanje angiboni ukuthi uzosixoxela because yazi njengamanje yeah. Nani ukuthi professor khona inkinga la enayo yabo manje ngizama ukuthi ngikhulume ungayikhulumi phela la soyikhuluma sobabili ngifuna ukuyikhuluma sizokhuluma sobabili. Okay. Mina bengifuna kuhambe indaba yakho uma uyixoxa izifike ekuthenini angithi ngesikhathi usuzemgaqweni ugcina usuphanjanelwa naye ekhanda. Hey. Kodwa ngeke uzukwazi usixoxela namhlanje. Yeah, ngeke. Kuzomela uphinde ubuye.
into esiyicela kona sicela ubuye usu-right mfowethu ngoba hayi awukho right namuhla into mhlawumbe ongazama ukuyiphoqa usixoxele yona indaba yokugwazeka kwakho la. Okay. Ugwaza udadewenu. Hey usisi wami la ngikhumbula kahle nje ngisazi kwakumuphi unyaka kodwa sasihlala kasi. Yeah. Usaphila umama nobaba nje uma yaguli. Nje sikhula nje kahle nje sizwana futhi sibambisene so sisters so umunye memboleka into komunye ithathe yabo umuntu nje wenze show yakhe umuyibuyisa uyibuyisa clean. Mina ngayikhethe ngayigqoka yakhe ningangayiboleka ngoba oyezwa nakho nezinto zamafeki khona bacicela kwemshiza agqoka amarengi engashadile yebo leyo nto leyo ayofaka umatshini aze nje usistera nje laba bangazi ba ama-shoplifters abakhumbula abafana no-Mother Teresa abadle amagolide ungeke ubabone ukuthi yigebengu le hayi sisi wami uTeresa usitezi sisemathupeni F yeah hayi sisi wami mntama siya ungigqokisa phela awuyigqokisi emdala kangaka ungihlobisisa sayibathi uyangithanda bethu banjalo mina mase ngigqoka nawo usuka ngizokubona mase ngibuya ngihamba ngesincane kanti unama ngahlaza ngeke ayenze lento nama ngahlaza hayi mati niyezi chenyama yeah nje engaka lekote isabizwa ngokotini so khona manje nawo ukotini in9 city how much go 2 days 3 days I was lambulu lesihlanu friend yami ngijabulele si-compromise nabangani bethu sigcina sihleli kaZola ngalusha sihlala sayiphoza mase sisiza ukuthi hayi unyawo unalibalo iyasho kabheto leqomo ngithi mina anithule anilele neshona hayi yakade yasho so hayi asambeni manje sizohamba wonke hayi sambeni ngempela besambi hayi ubemnandi ngiyababona abangani bami bayibo bayihlobisina ngama-necklace lawa nje engazi ukuthi into yokubamba usinki iketanga nasinki yeah ngiyalibona hawu ismati so cela ungiboleka amandla kwempitsheni yami khona la ngiyakhona nami nje ngifuna ukuyimamela nje ngizwana ugela azibate xa ibo kahle bobonile ukuthi sayigqokile kusayibo uchaza ukuthi musho njalo phela into yami ngangenza kanjani nje lonto hayi into engibhizi ngibamwe nomsini into yami nginingi imfundo yami athi ngifuna ukubukwa yini ithi wena ufuna ukubukwa wena wenze leyo nto uzofuna ukubukwa ngihlangana nomuntu nobuka yithi ngicela ungezinto yami athi ngikunezinto yakho ngisayigqokile nje ngekutshela khona nama-2 piece lawa akudala province eyifikile ibhluku lakho lengazi lokubhalaza le-red nobupopayi ne-shirt lakhona le-red engathi ngupopayi ngathi nje usebenza nje esibhedlela uyiklini leyo uyigqoka khona neyanto hayi matini hayi boyisa phela matini ngiyayifuna ukuyisebenzisa namntamama ngiyahamba uthi wayibuya uzola nje uba wena yithi nawo uthule uzobona inezinto yami ngathi uma hayi matini musu kugwavumela ingane nezinto yayo umati ngiyithathephi ngoba ngitshela ukuthi ngisho asiyandi uqambelana nama ngoba phela nayo nje ibhesi uyigqokile wathi nje phuma etoilet ungacobanga ngisho ucoba gqoka ingubo yami ngathi dilozi ngisho manje unezinto yami hayi ngicunezinto yami ade nami sengidiniwe engibamba lezane uyiqashula iclist after that iqashula bayifaka emlomeni maticuni yezinto yami azi ngithi ngeke ngikwenze ngeke ngize ngikwenze uzosisi
umdala mngaka ngicela ungibize into yami athi bathi ngitshele nje ukuthi ngisayigqokile azithi uyahambisa indawo yemvimi yelifana kids sawindawo uyadlala wena la awudlale zinto wathi uphihlize ibhodlela leli damp lela golongo isibambo sidamp labhi hayi mati hayi sayephi ukhathele wena unezinto yami athi angeze ngibona awu sengizokwenza ngibonile yazi uyakhuluma professor iwena nje ukhulumayo Martina bethu-ke ngifuna into yami sesibamba nezandla mengibamba isibambana ngezandla hayi athi uyazama ukungiluma khona lethi uzama khona ukungiluma ngibe namazinyo akhe yazi unamanga ngikudedeli hayi sewaphola nje kodwa wakusamsam usale nje amazinyo engathi ngilunywe inja nombhubisi uma endaweni ezothu kwaphuma igazi ngiyeza ngaphezulu hayi bomati hayi ngiswema uyangiluma avuthe kusumfana sekhalo simlamayo athi wenzani shayelani nganini yezinto yayo athi enhlangane nidayiwe ngahlangani uyakhuluma umuntu engayazi uyazi mina semneze emaneni ngithi uneze emaneni uzongisanganela wena qale ngisho naleyo gadi kanyakho wanginikeza wena uthembiseni ngitshela ukuthembisa nalengane nafoma ngiyeli mother wayo azayikho it's okay it's fine hawu mati khipha ibhodlela ephaketheni ngimbambisa uyishi nayo isidudla namanje uthi kankela mina inyama iphetulise yile yahlanyisa abazali umfana wasekhaya wesikiyile wena thuma ngiyazombamba mina zombamba nini mina ngoba manje usibonisa abantu le imali mina umpana konke yona ufuna nje into leyidileyo awuni besaphuma igazi kufanele nje umhlehlisa kanje mase yabuza uma kambe ufana ndala mazizoba naye into yokuzenza ibona mapheze khona umprofessor nami yazi khona umuntu ongibuza isikhona balapho yazi sikhona umprofessor nami mati naye mengikwaza akusukumba hayi ofuthi idakamizwa enye into kodwa ifilimu lena sibukisa namadoda indiyimbi futhi yimbi nento yimbi ngoba manje yenza ngisho into uzuyishintshe ishintsha ngisho umqondo uzubona ukuthi angisekho ke mina manje umqondo wami nomane uyilento uyibuke umqondo usuyiphelile ngisho wayiyona egazini ukuthi mina ngiyenzani wena ngiyithatheleni ifoni yazi uSidumo wafika la wayenenkinga leyo nayo namhlanje kodwa ngithe mase ngihlangana naye wayengakhumbuli ukuthi adela engakhumbuli ukuthi ukhulumeni utheni uSidumo lo mnyama uSidumo lo obhemayo ngempela nawe ngiyakusola ukuthi uma ingqondo isibuyile isi-right ngeke uzukhumbula ukuthi uzwabala ngeke ngakhumbuli mina naye wayegoloza nje ngawo ngeke ngakhumbuli professor zini mina manzini wadle ngibadle over kanti kumele lodwa liba ngcono and futhi amanzini dangerous kakhulu kunewonke amazini ngeke wawadla awuzwa lutho ngoba ngitsho ukuthi angilalanga ila iseqala khona ukusebenza yimina ngabe ngasebenza ubusuku bonke ngilalanga kuze kwazi ngabe ngasebenza ngesikhathi usabhema ethikli kwakuhlala insuku engakungalana kaya ngahlala 3 days waba sesimane se-shutdown ya ngalala futhi 3 days
ngeke kwenzeke ukuthi usalele mhlawumbe abantu belale nawe ungazona ngenzeka ukuthi umuntu afika kulala ungazi usekuyi-shutdown kungenzeka ngoba awuzwa lutho awusichazele nge-shutdown kwenzakalani uma ngabe u-shutdown angithi usubheme kakhulu ithiki uyayibhema ngepayipi abanye bayayi-chase abanye bayayijova ukuyi-chase nokuyijova ihamba ngendlela efanayo ukuyishaya ngey'tamu ingconywana ngoba even ikhanda lidisturb yize lento leyo ngoba nomani nje yikho nje ukhuluma izinto ey'phambukayo ithiki no thiki nje ingasini futhi ayifani ne-rocky njengoba lento abayishoyo bathi i-rocky iyafana ithiki no noma usiyabhema i-rocky uma bengadansa ngisho ukudansa usiyabhema i-rocky uma bengakudansa ngisho ukudansela ngaphezulu etafuleni uyayingenza ngibe active wawuze kucike ngisho abantu mina bengibhema i-rocky bese ayingeke ususebenza ngathi uyahlanya manje awuphumula isikhathi siyahamba uphumula wami uzongisiza ngani angenze nje ngiqhubeke ngitshele ukuthi iprofessor la bangivuma khona ngasahlala ne-Trevor Scott ngibheme i-rocky ya-15 no-30 ngiqaqa ngayo ekuseni ngingensengiyeyile yihunga uma qale ngaklina endlini yami shaya spring cleaning eromini yami ngathi nje ngiqeda nje sengiwasha iy'ndwangu zekusula amakhabethi lawa nodonga naphansi nemobho hayi angizizwa ukuthi ngeke ngasebenza kubuhlungu indawo ngathi ubona umuntu mesebenza kasike engafakanga lutho ngenzeka lutho ukuthi akubuhlungu ngisho into ngoba neyinto esejwayele yabo hayi mina ngibheme konke manje ngihamba manje ngibuye manje hambe manje ngibuye manje usinyothi mhlawumbe uyomemeza bajabo ngisihlala phezulu ngihlala le-ground floor bajabo ngidlale radio kakhulu ngingamuzi athumele qhawe we-anti Jabo uyabiza uma hayi ngisuke ngiyakuyena ase mina ngamcungisiza bese sengiyo-2 days iwashe ngingayiwashi ngithi hawu usho emadodeni phela ayichazi into enjalo so besibona nemasengiqedile wenze semikhuluma ngibe ngiyayenza leyo nto ngendlela esheshisana ngayo i-rocky awukhathali ndawo i-TikTok iyachobana muthanda ukhuluma kakhulu uthanda ukhuluma munamanga angazi ukuthi wa-eda kanjani manga ayiya wa-edisa manga ethiki and nala kodwa into ey'mbona yazini ayikho lento ethi umuntu ethiki emshonisa ngazi yenza into ey'kanjani yenza into ukuthi la uthi ngenze njengami nje umzekelo yabo mina ekugcineni kwami ngihamba ekhaya ngayihamba ngiyithathile ifoni ngobani zangiqambela amanga iy'ngane zathi zingibonile mina ngithatha ithini labhontshisi ithini lafishi ngibe ngaphumanga ngaphese lutho kuyinto nje kanje nje professor walifaka bithini into engakufangifanyile noma mhlawumbe ngigqoke ingubo evulekile la lezi ngigqoke into ekanje ethatha i-structure sami sonke ngingalifakaphi ngingabisho ukuthi ngitsheshe ingane ngamasalamusi okusho njalo hayi bo ngizizwe ngayimpume yayibuzi wendaba enhle wasesembo melodi uzani la ithini edeli lapha ekhishini lenze njani melodi wetana bome ngiyavumela athi ngisikhulumani manje ngise ungabathuthisi suyabafosta umuthi ubafida ngokuthi bakhulume into erongi ngokuthi benzele wena bayakusaba bayeke noma angibuka kanjani kumina phumeka nginamatheli futhi ingane le yabo lithi mina melo umbodlela
Iyabonga gogo. Asiphume. Ya wena ngithe hlala la. Gogo ngihambe nje asiphume. Ngaha futhi akungijwayela phela wena kambi. Ngiyakutshela. Ngokugodukisa manje kuyise kayihlo. Yini ngichaza ukuthi ayifuneki izingane ngitshele zonke lezo zinto. Kuyafuneka ingane mangabe wenza into uyenzile phambi kwayo. Nina ngathi ngiyabuya la eThekwini ngiyagoduka nje ekhaya. Mhlawumbe ngase ngoba ngigoduka zonke insuku. Ngaba nokuthi ngihlale u2 weeks la eJobeni. Ngibuyele ekhaya futhi umunye 2 weeks kanjalo. Yabo. Like 2 weeks ngibuyele ekhaya umunye 2 weeks. Yabo. Hayi ngiyaqhamuka ngisicela ukwehle emgaqweni yedolo. Isikhathi yosha 8:30 sebusuku. Hayi ngempela taxi ngafike ngihlisa emgaqweni yedolo. Ngibona uphili qaba sibena kumama. Kana kuma ezigijima ngezinga. Ithi ayibo hey niyabinena nganesikhathi. Athi uphili angithumana nje ithi mina wenzeni wakho athi usumukwayi kanti kwayithi nesikoleni satshela ngathi exactly lento engangitshela yona. Uvumelekile ngani ithuma ukwayi ubhiya ukwayi hayi ngeke ngizwa mina kahle lento nganginqaba ngisho ngayithumi hayi ngayithunjisa mina nginyene hayi banginikeza ngihambe ngibuye mina ukwayini noma oyedwa uma no minenhle thingana amalungu nami not yes uma ngiyanqala ngisho ukuhamba ngesitolo base senhleli infofobele la kosofa inenganzini ngivele ekhaya hambutayisa straight ayike into ngoba manje Tsiki. Ngiyaqala ukubona uxube indaba kanje namuhla. Uxube kakhulu namhlanje sidla istambu ngqo namhlanje. Sidla istambu, siphekele istambu. Hayi ngeke professor hayi. Ngakona sho sekamana namagama ngizingane lapha. Ngithi kanti mina ngiyoqeda nini? Wena uyingilandeka ngako professor indaba. Ayisho sizone kade ifunga ekhomela zithi ngathi ngabhetha fihle abathini. Wakudlela umona manje uthi uhleze ubuya la. Wonke umuntu nje uzoba nalo ithuba lakhe. Nami ngibatshelile siyazi mhlawumbe ungathatha amathuba amaningi ahlula mina. Ubekezela nje. Athi umuntu kuthiwa yini? Anginaso isikopho sokutshela ukuthi kuthiwani. Isikopho. Anginaso. Umuntu uxoxa ngempilo yakhe. Ngizokwazela phi mina? Ngangikuphi nawe? Ngiyafuna wangikwazela eMaskandi. Lento ngingafika ngitshela ngokuthi eMaskandi wafika nini? Wenzani eMaskandi? Imkhuba yakho yenzani? Mase ngithi ngiyangiphoqa. Bayikho-ke mina vele ngeprofessor into bangizongela eMaskandi ngizothi iqiniso nje. Ungayibuki into one side buke both side. Umsayide nomuntu. Okay, it's fine. Umbali ulwa nomunye umuntu. Mina angelwanga naye ngihlangene naye. Yabo? Umbali mase selwe nalowo muntu loyo uzobe sexabana nami. Asikodwa indaba nje ngihlangana lapha mina. Izitha zakho umuntu izitha zakhe. Yabo? Usayimi usungikhandene uzungu wena ukuthi ngibe nezitha mina ngifuna ngasitha mina. Mina sakhona izinto engisafuna uNkulunkulu angisize kuzona. Ungisiza kanjani? Ngithandazele bebekhala. Noma inyembezi zomuntu ziyibhadi nje. Ekuboshweni wakho uthi sikhondayo wazi usidlala. Hayi izidlala ngasho. Ubuye ugangela kodwa. Ngibuka ngangeni? Ngibuka nginengayilento engangisho nje eMaskandi ngine stretch esimbi. Mina ngine-stretch esimbi. Andilokho ubuzanga ngisabi ngakho ngiyimatshela ngine-stretch esimbi nje. Omunye ngathi membuthi ngiyintshela athi ngiyangisho mhlawumbe ngifane nendoda usho ngathi ngifane nendoda. Thine
ayinasipila isabi ngizosaba ngisaba ini ngisabani yini ngizoyisaba ngisabe ngempilo yami hayibo fana nalaba mangamethiwa ngibasize laphayana ngibadile ngibahambisele izinto zabo lezi zokudla amaparish namaphilisi umuntu uyithi mhlawumbe ngabe ukuthi uyakwazi ukuyasenda noma mela angabaleki alungise lezi zinto zakhe lezi ngale uncenga umuntu ngempilo yakhe mhlawumbe yamazwi Amanda kwelinye ngelithi Amanda Ophi angaze ngibone Amanda Ophi osiyami mina kuphela ngani ngimzwele maskandi ngomthuma kanjani umuntu ogulayo uthi akahambe ayoqola into esindayo umbone ukuthi kuphelile emzimbeni Sibafisa ungahlekisi ngomunye umuntu ungakhingetha umuntu ngoba awazi kusasa kuphatheleni wena yourself uyohleka yena zisho wena nawe nenkani ngisarende professor Manzi ngimlethele ngithi ngihamba yoquthela mekuphi 20 liters ageze nje agenali sana lichopela insipho abona ukuthi ngizenza ngcono onalokho into yabo nayenza wabona ukuthi awanginakile imphizi maphepha ngiyabhisisa nje la ngasanakile ukuthi ngimnikeze insipho enjani seyayigoqa insipho yami usiza yena Kasi kanti umlungisi uyithelisile soyiqinisile nje mina umuntu osizayo nje ngiba senkingeni ubani ukufundisa lezizulu hayi ma uma yazonzima ngesizulu hey mawazi ngisho izisho nezaga hayibo umlungisi usthelisisile umuntu osiyasiza ugcina sale enkingeni ugcina eseyiseni sithi njengoba nami uzakhele ubuzisa ukuthi uhamba usiza ile nto yenzeka kimi njengoba ngizama ukusiza nina futhi ngisiza nesizwe sase South Africa ngimuke wabanye abantu kwabanye umuntu kwabalazi usizi lokuba nengane eseyidakamezweni bafisa ngisho ukungibeletha mabe ngibona hayi mina ngiyibonga iprofessor Shem uqhamamanga ngisho singenibonga Shem ehlelo lakho besides ukuthi khona udrinki enguphuzayo uzohamba no Kathi buze drink mazenzohamba kuseceleni lokho nje izinto eziningi uyangenza ukuthi ngibe honest ngikhulume ngibhodle ngikhiphe konke ongaphakathi nokwade kungihlupha nokukhona okusangihlupha namanje obekwenzeka ekhaya mengabe ngifikile ekhaya yebo lona yabo nje banyashema ngikuthola ukuthula njengosisi wami ayikuthoni nje ukuthula ngisacela nje ukupha isiqhephane esincane njengaye noma kodwa phela ungeke umjukutshele ngodaka cause uma kuyukuthi impilo yakhe iyalunga kuzomela ubuyele uyohlala naye nikhulisa abantwana manje nizama ukwenza izinto ngenye indlela nanokuthi ngicabanga ukuthi ukuhlala kwakhe emgaqweni kukhande waba omunye umuntu ozokwazi ukuvikela abantwana bakubo abafundisa futhi nezinto engaba umngozi empilweni yabo kahle lapho ubusesikoleni lapho ubuzofunda lapha emgaqweni hayi ngoba ziningi izinto engiyitholile ulwazi oluningi nje ngitholile emgaqweni yebo luningi kakhulu ulwazi engitholile nofakazi bezinto uma ayengiyala ngazi ezinye izinto uma uyesiyala ngazi ezisho manje ziyaphenduleka manje ezinye zazo ziningi engiyibonayo zenzeka lapha emgaqweni kulokho uma ngikhumbula ngiyakwazi ukugwema akwayisho malento iyokwenzeka ngikhathini ehambayo uma uziphilisa impilo kanje yogcina usukanje nongalaleli
nokungahloniphi nokungamazi omunye umuntu esitshela ukuthi umuntu ngabantu izandla ziyagezana asikho isandla sayibasha sonke yabo ngoba ngisho asifani asicabanga ufani yabo wasiza umuntu kufana nokuthi uthela amanzi emhlane bethatha uzuyibuza ukuthi awu lo okamahala udanki okhokhi imali kodwa kuwena ubuhlungu uthatha usiza umuntu wamsiza waphumelela wena umbone isihlabo siyamjabulela umbone ihlela nabanye abantwana hayi insethe ngabe akushaye ngomzimba sawubona simanibani sekhohliwe ukuthi uwena wamtawula thiwa ababeki benkosi kababusi naye ababeki benkosi kababusi naye ababeki benkosi ababusi nayo ababusi nayo yebo ingakho umuntu kade nimfukula nimvotela ukuze abe ikhansela uma eseyikhansela usuke sihamba nabanye abadumile engasanazi nina uma senimbekile umuntu opresident usuke engasanazi nina usuke seniphathiswa kwezinja nina enimthathe nambeka lapha ngempela imeya thola ukuthi noma inithelo yethini sibanibani yo kodwa indlela asiphatha ngayo manje umphathiswa kwenje kusho isizulu esidala sithi ababeki benkosi kababusi nayo babusi nayo ungangoba ngisho uma ngabe kuthiwa wenzeka ukuthi abanye babo abenzi abanye bayenza ngoba vele ngeke benze bonke yebo uvetane akhuluma nanenhlamba nomuntu namanga nomuntu emdala akukhulume into engekho ayenzile khona akwazi ukushaya asisho ukushaya wentombazane ibhuki ubudenenje shaye anakhona nje anakhona wena sanami siqhubisa ukushaya ngishayela ayishaya ngashi no JP usuku la namhlanje bekuusuku nje olunye olungafani nezinye insuku kuzomela ubuye sizoqhubeka ngiyakucela mfowethu wehlise ukukhotha uju umuzanganeno ngoba abantu bakho laba bakuthandayo bazokubona namhlanje ukuthi hayi awuyikhathele ngixolisene kakhulu cha ungayixolisela wena ngoba bazokubona undongolo nje awuxolise ngikuthi uthi singo awubalaleli basemakhaya ningixolele kakhulu bayenzi angilalanga izolo angilalanga khona namaphilisi lawa adliwayo lawa eyinhlanya ukuthi nje uzama ukuthi ukhohlwe nje inkinga yabo ningiyaxolisa kakhulu manje shothi nami ngokuthi angilalanga ingakho nje ngize ngasheshe ngafika nasohlelweni la professor kanti ngifika vele nje ubuthongo ila sebufikelela khona ngiyaxolisa kakhulu ushayiswe simoto odwa masuhamba ngobunye hayi ngeke ula ya phela ngizizwe sengishana umoya no hayi kulungile nina bendlodleni ophapha ekhanda kamenzi indaba lento omemezayo omemeza ngathi akhalalila igama lami nguprofessor Mwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mawusubuka uzofika la okusho ukuthi isidla amaningi esakeni ngakho ke ngicabanga ukuthi futhi episode namhlanje i-episode enesifundo esikhulu kakhulu kunazo zonke izifundo ezike itholakala la ukuthi nibone ukuthi izingane zenu uma seyikhotha ushukela ziba kusephi isimo kangathi mangathi umuntu uyafunda uyakhotha
okusho ukuthi ngeke amuze uthisha lowo muntu lo mawusebenza ukhotha asho ukuthi ngeke ukwazi ukuthi usebenze ngoba lento iyaphazamisa kakhulu. Ngakho siyacela abafowethu ni support uhlelo liqhubeke njalo ni support uhlelo, indlela subscribe button, indlela ibhele, abajoin membership bejoin ukuze uhlelo olukhule sivikele into ingazifike kwabanye engakafiki kuba umlilo sizama ukubhula la usasha khona. Sifuna uzungafiki uzosha uzungena impela endlini zethu sawubhula khona entabeni. Ngakho ke bafowethu asil support uhlelo ukuze lizokhula lulekelele ngezinto okumele lilekelele ngaso mangabe uyaqala ukuba ingxenye le MPTV1 how I ended up in drugs. Ngakho ke mina sengicenga undongololo elize lincane lelise lingapha ngathi la seChina lelingapha kwa right